Ngiyanibingelela kabukeli emakhaya futhi namuhla entambama egameni lika Jesu molweni sanibonani Dumelang Absheng sanibonani egameni lenkosi uJesu. Ngiyanibingelela namuhla entambama, siyambonga uNkulunkulu emuhle nakangaka aphinde asinikeze nayi ithuba esizolibiza ukuthi inqa izivele khona lokuThulas MTV. La sizobe sithi namuhla entambama kulwesithathu sithi uJehova ufohlile. Nawe isimo sakho, into ithi isimo sakho nawe singatshintsha. Asikho isimo esingatshintshi, akukho ukugula uNkulunkulu angeke akuphilise, asikho ngisho nesono uNkulunkulu angeke akwazi ukuthi asixolele. Sho ukuthi namuhla ebusuku uNkulunkulu ukulethela ipackage yempilo yakho ukuthi impilo yakho ingaphindi ifane. Nomuhle nami lapha ekhaya ngithi sawubona egameni lika Jesu. Ngiyathemba ukuthi niyabusiseka. Maningi ma WhatsApp engiwatholile abantu bebonga bathi mpostoli siyabonga kakhulu ngalolu hlelo liyayisiza impilo yethu. Abanye bathi bebagula bathe uma bebukela sithandaza uNkulunkulu waqala wabaphilisa. Abanye bathumela izicelo bathi sicela ukuthi sithola imisebenzi, uNkulunkulu wabenzela umusa. Abanye sesingene mhlambe kahlanu noma kawu4 emoyeni kulolu hlelo. Abanye sebathi sesithole ama-interview, omunye uthi yena wakuphi eNanda eThekwini, uthi mina ngabukela ngiqala umsebenzi wathandaza umuntu kaNkulunkulu ngawuthola. Okusho khona ukuthi uJehova akayiceli ipermission emntwini ukuthi amenzele isimangaliso. So ngaloko we are really humbled ngalolu hlelo ukuthi liyayithinta liyayishintsha impilo zabantu. Nginento ke ngifuna ukukunikeza isiqiniseko yona namuhla entambama ethi you are next in line for your miracle. Nawe isimangaliso sakho, it's knocking on the door. Your name is going to be pulled out kulelo godi lobumnyama, kulelo khamba la uvalwe khona. Your name is about to be pulled out. uNkulunkulu uzokwenzela umangaliso. Bengicela ke ukuthi khona la comment section commenta usho ukuthi usibuka ukuphi egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. Please comment as many as you are. Some of you write your prayer request khona sizokhuleka nani. Njengoba uyibona inamba on our screen, thumela njengabanye abenzile. Sithi isiZulu imbila yaswela umsila ngokulayezela. Ngicela nje ubamba ifoni yakho ungandluli. Ngicela unga-ignore lesikhathi because this is the time kaNkulunkulu nempilo yakho. Ngicela ungineze nalithuba ke nasection kwelanga egameni lika Jesu mbukeli, sithandaze njengoba sizoqhubeka sifunde izwi likaNkulunkulu egameni lika Jesu. Baba wethu onamandla, lishonile ilanga, nangumbukeli ongibukayo ekhaya, ngiyathandaza egameni lika Jesu. Nangi umama, nangi ubaba, nangi usisi, nangi ubhuti, baba wethu oyingcwele egameni lika Jesu. Sikhulekela ukuthi babona amandla, meet them at the point of their needs. Bathinte uNkulunkulu ngamandla akuvusa kwabafileyo egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. Siyathandaza baba oyingcwele, sithandazela ukuthula okudlula ukuqonda konke. We are praying baba oyingcwele for everyone who's watching us, someone is listening to us, ukuthi baba oyingcwele mithe baba oyingcwele esidingweni sempilo yakhe egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. Yonke imimoya yobumnyama ngithina namuhla ebusuku ayikhothame kuphakame igama lakho Jesu. Father, we thank you in the name of Jesus Christ. Sazohlephula izwi lakho baba oyingcwele, malimthinta umbukele ekhaya, limenzele umehluko empilweni yakhe. In the precious name of Jesus Christ we pray, amen. Hallelujah, hallelujah. Ngiyacela nawe ekhaya lapho uthi amen, uthi amen, uthi amen, uthi amen. We trust God for such time as you are watching us on YouTube, you are watching us on TikTok, and you are watching us here on Facebook. Ngicela ke sikhulume kafushane namuhla ngezwi likaNkulunkulu lapha encwadini yamakhosi esibili sahluko ngesesine sofunda
uverse 1 yena yedwa. The book of 2 Kings chapter 4 verse 1. iBhayibheli lithi, the wife of a man from the company of the prophet cried out to Elisha, your servant, my husband, is dead, and you know that he reverenced the Lord, but now his creditor is coming to take 2 boys as his slave. Lana sifunda iBhayibheli lisivezela owesifazane oweshonelwe umyeni wakhe, kusho ukuthi umfelokazi. Lo mfelokazi lona indoda yakhe lithi iBhayibheli uma lichaza lithi wayengumuntu kaNkulunkulu, wayengumprofeti. Njoba wayengumprofeti nje, lithi iBhayibheli wandlula emhlabeni umuntu kaNkulunkulu, washiya unkosikazi wakhe, wamshiya nabantwana, abantwana bangamadodana amabili. Lithi iBhayibheli wathi uma esendlulile umuntu kaNkulunkulu emhlabeni, kwafika sizothi ngolwimi lwanamuhla umashonisa, eSwatini bathi ushayiloko. Kwafika umashonisa ezolanda okungokwakhe, ngoba kusho ukuthi ubaba ngesikhathi aphila kunezinto azenza wandlula emhlabeni angayilungisanga. Ngicamthu uzongizwa umfuna ukungilalela. Wandlula emhlabeni umuntu kaNkulunkulu kunezimo angayilungisanga kufamily yakhe, wandlula yena kepha isimo sasala. Yingakho uma kuzofika umtshelekisi iBhayibheli lithi wathi ngenxa yokuthi le mali ke angiyitholi lena, kusho ukuthi eyabolekwa umufi, ngizothatha amadodana akho omabili wemama ukuthi ayoba yigqila zami ukuze kubhadeleke bamba kubhadaleke isikoloto sikamufi. Angibuye kulo. In order ukuthi wemama ungabi senkingeni kubhadaleke lesikoloto, kufanele ngithatha amadodana akhe amabili to pay for the sins of their father, ukuze kubhadaleke lesikwelede. I'm taking these 2 sons. Mbukelwe izo nto engishoyo. Ukuze kubhadaleke lesikwelede sikababa, umele ukuthi lamadodana ayoba izigqila zami ukuze kubhadaleke. Ngicela ungizwe, ngifuna kule nje wasole ngiyiphinda uyipicturishela kuwe, ngoba ngifuna ukukhuleka nawe usungizwile. Ngoba lento engiyikhulumayo ngikhuluma ngento engekho eBhayibhelini kuphela, kepha eyimpilo esiyiphilayo yokuthi kunezinto esilwa nazo esingazi ukuthi zafika kanjani kithi. Uma uthi uyayitracer uyathola ukuthi yizinto ezabantu abandlule emhlabeni bangazange bayilungisa. We are suffering from curses from our forefathers. Yingakho ngelithi iBhayibheli izono zabazali ziyowela ezizukulwaneni ebantwaneni, okusho ukuthi kunezinto ongenayo icontrol ngazo, of which means kunezinto ongazi ukuthi wena wenzeni zize zenzeke kuwe, kepha uthola ukuthi kungenxa ukuthi ngenzeka ubaba wathi umesaphila kunezinto, kunendawo, oh my God, ahamba ayolanda into thize ukuthi kuvikeleke ikhaya. Kanti lento uma ayilanda agcine angasho ukuthi njalo uma kungena ihlobo, uma yena alibele athi kwenziwa mhlambe umsebenzi lakhaya, kanti kwenziwa umsebenzi walento eyalandwa noma atshelwa yona, ukuthi fale wenza umsebenzi njalo uma kuSeptember lakhaya.
Lento ke uma kufanele ukuthi ibe nomsebenzi owenziwayo, uthole ukuthi nguye yedwa futhi onamandla ubaba okukhuphukela emsamo ayokhuluma, ashone ke lo muntu. Ashone lo baba, lento isale lakhaya. Uthole ukuthi lakhaya ke senigcilazwa yinto eningayazi. Yabona njengoba ngikhuluma nomuntu othi mpostoli, ungathi ukhuluma nami. Kwashona ubaba lakhaya, kwakuneyimoto, kwakunamaplazi, kwakunani kwaphela. And impilo yethu now is struggling because of izinto esingazazi ukuthi zafika kanjani empilweni zethu. Especially thina abantu abampisholo, we suffer from such spirits. Othola ukuthi we are suffering from the spirit of generational curses. Yezinto ezingazange zalungiswa emakhaya kithi ukuthi sikwazi ukuthi thina in our time and in our generation we may not suffer from the curses from our forefathers. Impilo yamshaya ubaba, lempilo seyishaya nawe. Lempilo uthola ukuthi nawe lakhaya unesibongo sakho esihlukile. Kumama kunezibongo ezine noma ezintathu. Uthola ukuthi lento yinto nayo umama nayo ubaba, lento yinto ebalandelayo, azange babe nezibongo ezifanayo naye. Kugogo naye izibongo ezihlukene. So this thing is following you now. Nabantu abakho naye sonathuya abazukulu, nabo labazukulu banezibongo ezimbili ezihlukene. Okusho ukuthi lento lena iwukhondolo, lento iwumkhokha olandela generation after generation. Akukho okulungayo empilweni yakho ngenxa yezinto ongazazi ukuthi ziyafika kanjani. Lento zi-affect even your education. Uthole ukuthi nasekhaya akekho vele owafaka matric impilo yakhe yaye university. Lakhaya kugcinwa ka grade 10. Lento iwumkhokha, iyaphinda phinda ivale impilo yakho ukuthi your life ingaba progressive ngenxa yezinto efanele ukuthi ngabe zalungiswa ubaba wakho. Ingakho ke njengoba ngiphinda lithi iBhayibheli, izono zabazali ziyowela ebantwaneni. Sizake ngokuthi ke bafethu sizokunikeza isolution namuhla ngoba kungenzeki heo la brashotaya, okungenzeki ebantwini kuyenzeka kuThixo. Lithi iBhayibheli lana, lo wesifazane le ndaba yakhe wayibika kumuntu kaNkulunkulu ongumprofeti uElijah ukuthi ngibhekene nayo inkinga, ngoba umuntu osizakalayo umuntu okwaziyo to humble himself or herself, athi mina inkinga yami la. You will never help a prideful person. Umuntu ocabanga ukuthi akalidingi uncedo. Lo wesifazane wabika udaba lakhe kumprofeti ukuthi hayibo kunenkinga la, nabo abantwana bahamba ngenxa yezono zomuntu ongekho emhlabeni. Ngikhuluma nawe, you are suffering from things you don't know. As Prophet Elisha, nami as Prophet Blessing Mohanedi, I declare in your life, I have come through these waves of Tulas MTV. Ngizothi kuwe, your life is about to take a turnaround. Not in your time, not in your name. Awagqilaza abazali bakho, awagqilaza amalume wakho, it will never torture you. Oh, glory to God. You are not getting me. Uma egini akuzange kwalunga, uma egini akaze kwangena umshado, shukuthi umshado uyoqala ngawe. Uma egini akase kwema itende lamalobolo, kuhlezi kuma itende lomngcwabo kuzoqala ngawe. Oh, khona ongizwayo ekhaya. Uma kungakaze
ekhayikini kube nomuntu oyigraduate kusukuthi kuzoqala ngawe ngoba sizonqamula this curse ebamba impilo yakho to be stagnant ehlala njalo ukuthi ikubuyisela where you don't belong. Ucloudwe uvalwe yifu labantu okwakumele balungise impilo zabo bangayilungisi. So this thing always it brings you back. Ngizokulanda kulelo bhodwe ofake kulo. Ngenzeka kwafaka isibongo sakini. Ngenzeka kwafaka ubaba wakho khona. Ngenzeka kwaxatshanwa kwaqalekiswa yena. So ke yonke into esegazini lakhe inesiqalekiso ubaba wakho. Ngizothi not in your name. Shout with me, say not in my name. Ratapaya lo shanda. Not in my name. Haye egameni lami. Not in my generation. Not enzalweni yesisu sami. Okwenzeka kobaba, komama, kokhokho, komkhulu. Not in my name. Ngoba if ungakaphumanga kulelo bhodwe, your life will suffer. Uyothola umsebenzi uphela ungazi. Uyongena amandweni phela umendo. Yingenxa yokuthi akaze kwashada umuntu, uma wakho akaze ashada, nobaba akaze ashada, nokhokho bakho abakaze bashada. Avela yikho into yomshado wena uthi uyawuzama uthole na uvela uphela ungazi ukuthi then sekwenze njani. Yingenxa yokhondolo. I am here to save your marriage. I am here to save your relationship in the name of Jesus. I am here to declare as a prophet of God of Jehovah ukuthi not in your name. Oh, ngathi ngathola abantu abangabhala la comment section but not in my name, not in my name, not in my name, not in my name. I refuse in the name of Jesus. I refuse ukuhlala la ngafuni khona. I refuse ukuthi the shadow of abantu bakithi abangazange baphumelela kungasoli kungilandela. I refuse. I break those chains ngoba kunama chains esiwabreakayo namuhla ntambama. Lokho ngakaze kwaba kuhle in your family kuzoqala ngawe. Oh, glory to God. If it is a car izoqala ngawe. If it is umshado kuzoqala ngawe. If it is ukuphumelela kuzoqala ngawe. Empilweni yakho noma ekhaya kini injabulo bazoyithesta ngawe. Njoba ngikhuluma, I speak as a prophet. Mina ngabe nginguwe, ngabe I hold my phone, or ngabe I watch, I hold my television as I declare in the name of Jesus. As I declare in the name of Jesus. Kulelo bhodwe uyaphuma. Kuleso sibopho uyaphuma. Kulelo findo liyaqaqeka. Nanoma ngabe laba bafa bafungile bathi mncistru angeke uphumelele. Ngiyasiqaqa leso sifungo. Lokho kushwabula lokho ngiyaqaqa egameni lika Jesu. Ngithi you are free as I pray. Libra katolia mandele boshaya. Likando zekeliada. Thumela isicelo somkhuleko wakho khona la uphuma khona. Khona la uphuma khona. Ngeke usolu uhleli endaweni eyodwa. Ungaphumi ngenxa yozalo lwakini. Omunye uthi mprofeti ukhuluma nami. Ngibona omunye ukhala inyembezi. Uthi uNkulunkulu wami kudala ngithwele kanzima. Lo mzima obusemagxeni akho obuthwele and sebuze mama my sister bu affecta ingane zakhe esafunda esikolweni ngenxa ukuthi nawe kwa affecteka i-education yakho nazo sezi affecteka i-education asafuna ukufunda impilo yabo ijame ndawonye. Ngifuna ukusho kuwe ukuthi this is the time. This is the time. Thumela isicelo sakho manje ku 081 236 9654 ku WhatsApp. Khona uNkulunkulu akwenzayo, khona uNkulunkulu akunyakazisayo. Lana sizoqaqa izibopho zeminyaka. Lana ngikhuluma ngento ka 30 years, ngikhuluma ngento ka 40 years, ngikhuluma ngento ka 50 years eyaboshwa ukuthi angeke kwalunga kule family. Ilento yanilandela. Lo mfelokazi wayelandelwa yizono zendoda yakhe efile. Okusho ukuthi lezi zinto seyiziqale endodeni zibamba lo mama sezibambe bantu bakhe. Just imagine.
okusho ukuthi lento uma ingeke iqaqwe labantwana the third generation ley'ngane nabo they will suffer lento i-affect their fourth generation nabo njengoba ngikhuluma nawe kulelo khaya uyasho ukuthi umprofethi kaNkulunkulu umpostoli lento iyasilandela lento nami yangilandela lento nodadewethu yabalandela bashada bayeka sonke ekhaya nje yimpinda lento ihumkhokha siyabathe siyenzani nothing which is happening good. Can I pray with you? May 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 I pray with you? I feel the power of the Holy Spirit. Wherever you are watching in the Eastern Cape, watching Northern Cape, Western Cape, you are watching in Mpumalanga, Gauteng, you are watching in KwaZulu-Natal, you are watching in Limpopo, you are watching in Swaziland, you are watching in Zimbabwe, Zambia, wherever you are watching me. These things are following your life. Your life is stagnant. Your life in a setback. Your life things are not going forward. As a prophet of Jehovah, let me declare, Rato Kaparia Hasaya. Lebrado Jekeniamaha. In the name of Jesus, I pray. Father, in the name of Jesus, I break those chains. I break those calamities. I break lama forces abambe wena uyaphuma manje njengoba ngithandaza liyaqaqeka lokhondolo lomndeni wakini uyaqaqeka kulama force kukule ifungo kulokushwabula oshwabulelwe kona ngiyathandaza yeah Lord in the name of Jesus naku kuyenzeka nangu na uzofakaza naku uyaphuma kuyaqaqeka kuyavuleka nayi inhlanhla yakho isondela naku uNkulunkulu that he predestined for you it's locating you right now in the name of Jesus. Anything that is standing against the plan of God employing yakho I declare and I decree lipayane shaliyaha. My God kuyenzeka egameni likaJesu lokodelwe kona kuzofika noma ilanga selishonile. I reverse every curse. I speed up every miracle. I reverse every curse. I speed up every miracle that has your name on it to locate you. Rashamanderia bahande kotobrakia mahanda. Let your miracle locate you. Let your breakthrough locate you. Let your finances locate you. Let everything that is good locate you as I pray in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mashalabaya. Mandoria basaya. Hilaba shanderia bahande. Thank you, Lord. I see people that are sending their WhatsApps. Oh Lord, God is doing something greater. Mandeli basana ngomunye uthi mpostoli ngicela ukhuleke nami egameni lika Jesu lento okhuluma ngayo yiyo eyenzekayo empilweni yami akukho okulungayo uthi igama lakhe ngusibongile ungibheka kuphi uthi ungibuka eBhetali ngegama lika Jesu uNkulunkulu uyakuthinta sisibongile la ungibheka khona egameni lika Jesu njoba ngithandazile. Wow, so much lines are coming. I pray that may the Lord touch you in the name of Jesus. Everyone who have sent WhatsApp yakhe ngizowafunda uma ngiphuma on air ngizothandaza nani. I will come back and call you and pray with you egameni lika Jesu. Kepha ngifuna ukukutshela ukuthi what happened to your fathers, it will never happen to you. But if it is a blessing that was upon your father, let it flow upon you. But if it is a curse that was upon your father, may it go away. In the name of Jesus, Father, we thank you for this broadcast. Father, we thank you for this broadcast. Father, we thank you for this session of touching your people, touching many lives through these waves of Tulas MTV,
TV in the name of Jesus. Sithi uJehova bafohlele baba wethu oyingcwele, bangenelele esimeni sabo. Vula, khanyisa, vula, khanyisa egameni likaJesu. uNkulunkulu ngicela ukuthi njengoba ungibuka ekhaya, uNkulunkulu womusa, ngicela ngibusisele wena egameni likaJesu. Ungathumela isicelo sakho somkhuleko kuyo le number oyibonayo, u-081 236 9654 naku-email yethu la kuThulas TV. uNkulunkulu womusa uzonibusisa, uNkulunkulu womusa uzonihlangabeza kuzo zonke izidingo enibhekene nazo, ngoba kungenzeka ebantwini kuJehova kuyenzeka. Sizothi Jehova balperazim, uJehova ufohlile. There's no situation which is permanent. uNkulunkulu womusa nanamuhla ebusuku akakubusise. God bless you. Amen. You are blessed.